Lalela la wena sha. uSminorf uyena owasukela ama-Blue Nation. uSminorf uyena owasukela uKhuzani. Nina ama-Red Nation yekani ukuzenza engazuthi emakhanda anisile, ngoba ngaleyo nto niyasiphoxa isithombe somculo kaMaskandi. Wawukuphi wena uSminorf ethenga iphathi empini kaKhuzani noQuality, la khona uKhuzani athi mayisexolelana noQuality uSminorf wasalelenga kanjalo ekade egxambukele indaba zikaKhuzani benoQuality. Wawukuphi wena lapho? Yini edala ukuthi uSminorf angene indaba kaQuality noKhuzani, ngoba uQuality wakwabiyela, uSminorf wakwagumede. uQuality noSminorf babangani, akubona abandawonye, so awukwazi ukulwa izimpi zomngani wakho. Umuntu owathuka uKhuzani kade egcotshelwa ubulembe lapha ya uQuality, owayenza amavidiyo after uKhuzani egcotshiwe lapha yana. And then uKhuzani mayesexabana noQuality, uSminorf useyagxambukela endabeni zikaKhuzani noQuality. Wawukuphi wena? Wakwambona uSikweletu elwa izimpi zikaKhuzani? Wakwambona uSikweletu noma uNjoko ethuka abantu abathuka uKhuzani? Wakwababona benze njalo? Wawungene ngani wena? Wayengene ngani uSminorf ezimpini zikaQuality? Wayengene ngani? Wawukuphi wena uSminorf ebhala ama-post kuFacebook encoma iParis? Ekuncomeni kwakhe iParis wayesenyundela ingoma kaKhuzani ethi umjololowo. Ikhona ipost ayithumela laphana la ethi khona eyithumela kuThibela, wayithumela ngqo kuThibela, wamtega kuFacebook wathi anive ninomona nina kwaMpungose. iParis ingenhla kakhulu, umjololoyo uyabanda qa. Owabani umjololoyo? Wakuwona waKhuzani? Wawukuphi wena uSminorf enza wonke lo masimbe edelela uKhuzani? Wayengene ngani uSminorf ezimpini zikaMthandeni noKhuzani ezedelela uKhuzani ngeParis? iParis ingeyona yakhe kwekaMthandeni. Yindaba uSminorf alwe izimpi zabantu. Yini uKhuzani ake ayenza kuSminorf eqonde ngqo kuSminorf eyenza ukuthi uSminorf alwe egudla uKhuzani, ethuka uKhuzani ngalendlela? Yini uKhuzani ake wayenza kuSminorf? Uma ngabe uSminorf uncoma iParis, ingena ngani ingoma kaKhuzani ekuncomeni kwakhe iParis? Yonke loyo nto uyibonanga? Ama-Red Nation adumisa ukuthi uKhuzani washawa ngamabhodlela. Idumiswa ubani lonto? Idumiswa uMthandeni. uSminorf wagibela estage sikaMthandeni wazohlekisa ngendlamlenze wathi pho yena akashawa ngani ngamabhodlela ngoba abanye bashawa ngamabhodlela. Esho lento egudla uKhuzani ngoba uKhuzani kwakuduma ukuthi ushawe ngamabhodlela. Yonke lonto wena uyibonanga lonto leyo? Nekhanda engathi ipipi awuyibonanga yonke lonto leyo eyenziwa uSminorf kuKhuzani? Umbuzo omkhulu uthi uKhuzani wamona ngani uSminorf aze uSminorf enze yonke lento ayenza kuKhuzani? Wawukuphi wena uSminorf ethuka abalandeli bakaKhuzani kuFacebook ebhala ipost uSminorf ethi yena akanankinga noKhuzani, yena uyaphila noKhuzani, abantu abazidomu, abantu abayitshelayo abazidomu zokuqala zokugcina abalandeli bakhe uKhuzani, yena akanankinga noKhuzani? Wawukuphi wena lapho uSminorf esithuka singama-Blue Nation esibiza ngezidomu ethi sitshela ukuthi singcono? Yena uyazwana noKhuzani, inkinga yithi ama-Blue Nation sitshela ukuthi singcono sizidomu.
wawukuphi wena konke lapho? Awubonanga konke lokhu uSminorf esithuka singama Blue Nation? Lalela la wena mawudakwa insangu, dakwa wedwa insangu. Ungasifaki thina lapho. uSminorf uyiqalile lempi yakhe noKhuzani. Akukho la ngempela, to be honest, akukho la uKhuzani ake agudla khona noma adelela uSminorf. Kusukela lapha ya empini kaQuality noKhuzani, uSminorf wangena wagxambukela empini angahlangene nazo. Yonke lonto aniyiboni nini? Masimbesha. Gede.